أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe nokulalela kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu iAfrika yonke ngiyanibingelela. Assalamu alaikum. Ukuthula makube nani nonke. Bafowethu kusenokwenzeka ukuthi abantu bayazibuza ukuthi ama-Muslim noma umbatha ke laba ababukela ama-video kaMbatha njalo uma ngabe eqala uthi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Uyithathaphi lento le ayikhulumayo? Ubani othi akenze lento? Bafowethu ngisaniphindela namhlanje. Alikho iMuslim elenza okwentando yalo noma okwezinkanuko zalo egameni lenkolo. Ungizwe kahle. Alikho iMuslim noma alikho iMuslim elinelungelo lokwenza okwentando yalo noma okwezinkanuko zalo egameni lenkolo yeIslam. Anguphindele. Angisho ukuthi awekho ama-Muslim akwenzayo lokho. Angisho ukuthi awekho ama-Muslim enza okwezinkanuko zawo nokwentando yawo egameni leIslam. Angisho ukuthi awekho. Ngoba uzowathola akhona, siyazi ukuthi akhona. Ngenzeka nami ngomunye wabo okwenzayo kwesinye isikhathi. Ngumuntu angiyona ingilosi. Njengoba ungibona ngigqoka into ezimhlophe akungenzi ingilosi lokho, ngumuntu. Anguphindele. Alikho iMuslim elinelungelo lokwenza okwezinkanuko zalo noma okwentando yalo egameni lenkolo yeIslam. Noma bekwenza bakwenza bazi ukuthi ku-wrong. Ngiyacabanga ukuthi leyo ke manje icacile. Lalela-ke. Njengoba nje ngithi a'udhu billahi minash shaitani rajim, angizenzeli kusho umdali uqobo lwakhe. Fa idha qara'at al-Qur'an, uma ngabe ufunda iQur'an, fasta'iz billahi minash shaitani rajim. Cela Allah akuvikele kusathane ongathandwa. Allah othi senze kanjalo ngoba the meantime uvula iQur'an, the meantime ufuna ukwenza into enhle usathana kathandi, uyafika akuhlebele izinto zakhe ezibhedayo ukuthi uyeke lento enhle ofuna ukuyenza wenze okwentando nenkanuko zikaSathane. Yingakho Allah ethi simcele ukuthi asivikele kusathane. Yes, number 1. Number 2, Bismillahir Rahmanir Rahim. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ukuthathaphi lokhu Mbatha? Akuthathaphi lokhu amaSulman? Surah number 27, Surah Namal intuthwane, lawo Allah ekhuluma khona ngentuthwane. Iverse ubani? Iverse 30 no 31. Lalela. Innahu min Sulaiman. uSolomoni isithunywa sika Allah ukuthula kube naye ubhale incwadi, uyibhalele the Queen of Sheba uBilqis. Uthi le ncwadi le iphuma kubani? Iphuma kuSuleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Uyizwe kahle noma uyizwanga uphindele. Allahu akbar. Le ncwadi le iphuma kubani? Iphuma kuSuleiman. Iphuma kubani? Iphuma kuSolomon. Okay?
lencwadi iphuma kuSolomon. Okay, kule ncwadi le, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, kuyo le ncwadi le kunamagama aloyo onomusa, uAllah onomusa onesihawu. Sifunda from Quran ukuthi sithi Bismillahirrahmanirrahim uma senza noma yini esiyenzayo, sicele uAllah ukuthi egameni lakhe nomusa wakhe nesihawu sakhe. Right, so uyazi manje ukuthi sikuthathaphi lokho. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Konke sikuthatha from Quran. Asizenzeli kweinkanuko zethu, asizenzeli kwentando yethu. Uma senza lokho, iMuslim ozolithola lenza lokho, alinalo ilungelo lokwenza lokho, nalo liyazi. Right? Bismillahirrahmanirrahim. Okay? Lalela. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Allahu Akbar. Imemezela le ncwadi le engubhalele yona Bilqis, imemezela ukuthi ningaziphakamisi. Allah ta'alu alayya, ungaziphakamisi, ungazikhukhumezi, zehlise, zithobe, zinikele, ungaziphakamisi, ungabi arrogant, ungabi ihlongandlebe, kodwa zehlise, zinikele, zithobe. Allahu Akbar. And then wa atuni muslimin, phendukani nizehlise nizinikele. Wozani kimi, challenge. Tshela abantu abakhonza ilanga ukuthi maniza la kimi nize senizinikele, nize senizehlisile, nize senizithoba. Ubanikeza umlayezo ukuthi yekelani lento yenu yokukhonza ilanga. Ma-Illuminati, into endala ama-Illuminati, ama-Freemason, into endala ukukhonza kwelanga. Njengoba amaKristu ekwenza every Sunday, bona bathi baye esontweni kanti bayokhonza ilanga, bayokhonza uSathane egameni lelanga. Abazi kodwa bona, shame. Siyanivusa-ke bafowethu, vulana amehlo. Uthi kuSuleiman, yekelani ukukhonza ilanga, nize la kimi, seniyini, seningabazinikelayo, seningabazehlisayo, seningabazithobayo. Sikuthatha eBhayibhelini-ke, naseBhayibhelini kukhona. Deuteronomy 18 verse 19. Awulalele nje. Deuteronomy 18 verse 19. Isiprofetho lesi ngokuza kukaMuhammad sallallahu alaihi wasallam emhlabeni. Ake ngiqalele nje yona ku-18. Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. Awuzwe, straight prophecy about Muhammad sallallahu alaihi wasallam. uMuhammad beyangafundanga, engakwazi ukubhala. Ngiyakubavusela umprofeti onjengawe kubafowabo, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. Awuzwe nje, uzolalela bemtshela lokho abamtshela kona, bese yena ayakhuluma konke ayalwa ngakho. Lalela-ke ivesi elandelayo ikhuluma ngoBismillahirrahmanirrahim. 19. Kuyakuthi kulowo nalowo ongayikulalela amazwi ami, loyo muntu loyo ongayikulalela amazwi ami, Allahu Akbar, ayakuwakhuluma egameni lami, Allahu Akbar, ayakuwakhuluma kuphi? Biismillah, egameni lika Allah. Kuyakuthi lowo nalowo, wena Mroma, wena Mkristu, wena Mnazaretha, wena Mwashtawa, nawe wena okhonza idlozi, nawe wena okhonza ithombe, nawe wena nyanga, uma ungalaleli amazwi akhulunywe umprofeti egameni likabani? Biismillah, egameni lika Allah. Ngivule eBhayibhelini manje nanti Deuteronomy 18 verse 19. Mina ngikufune kuye,
Allah is going to ask you, Allah uzokubuza ukuthi ngoba isithunywa sami safika sakhuluma amazwi egameni lami, awulalelanga ngani, awusilandelanga ngani isithunywa, awuyekanga ngani imisebenzi yakho yobumnyama, waphuma ebumnyameni weze ekukhanya, ngoba isithunywa sami sasingazikhulumeli kodwa sasikhuluma lokho esasikutshelwa ingilozi yami uGabriel, bese yena eyanethekela lawo mazwi layo awatshelwe ingilosi uGabriel engazikhulumeli yena ngokwakhe. Ama yantiqu anil hawa, akazikhulumeli yena ngokwakhe. Allahu akbar, akazikhulumeli yena ngokwakhe. In huwa illa wahyu yuha, yonke into ayikhulumayo amazwi avela kumdali wakhe, inspiration. Yonke into ayikhulumayo uinspire Allah subhanahu wa ta'ala. Na ivesi yayifakazela Deuteronomy 18 verse 19. Sangathi umdala angasivula ingqondo, asivula amehlo, seniyazi ukuthi kungani sithi a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Asizenzeli thina, senza esikutshelwe umdali wethu. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.